Jambo rini kuchimba buti. Naonesha sara hui. Hai. Inuumira na nje mkaro. Umira mafungo one na kududisa. Nisosha penda mkuru. Mafungo one na kududanya. Adisi yake agimbia ndono zote kwa. Umira. Ave kubuhlungu ukuthi yafunda kanti ufunda incwadi wrong. Ibuhlungu leyo nto. Wena uyitshela uyafunda kanti ufunda information wrong, because kusasa uma sugaxela usufuna usizo akekho umuntu ozokusiza ngesimo sokuthi anifundanga izinto ezifanayo. Omunye ufunda okunye nawe wafunda okunye. Ingakho ngithi ave kubuhlungu ukufunda incwadi wrong. Wena uyitshela uyifunda kahle uyiqishe nge-information wrong. Kusasa ngoba uyagaxela. Kukhona omunye umfo owayesebenzisa igama elithi ngiyalazi lami idlozi mina. Etshelwa eprofitwa hey masiphuma esiprofitwa kuthiwa umfowethu awuke wenza 1 2 3 engakwenzi yena ethi ngiyalazi lami idlozi. Alikho iphutha ngisho njalo. Kodwa iphutha lisekuthini ulazi ngempela nelakhe idlozi noma ulazi. Iphutha liqala ukuba lapho. Uyalazi nelakhe idlozi ngempela noma ulazi. Watshela umuntu akuwenza 1 2 3 4 wathi ngiyalazi lami idlozi. Ngoba inkinga ifika besekuthini ungabe usafuna nokuboniseka. Angisho ukuthi kuyiphutha ukulalela idlozi, kodwa into eyiphutha ungafuna ukuboniseka. Ebukhoneni obabelapha, ekukhoneni kwabantu bonke bakhonela ukuthi bazosibonisa indlela. Noma idlozi unalo, akekho umuntu ongenalo idlozi, but uboniseka phe kwidlozi lizokwazi ukuhlakanipha. Idlozi ngeke ngathi lifuna umuntu ohlakaniphile, kodwa hayi umuntu ohlakaniphele lona. Hlakanipha kodwa ungahlakaniphi ungidlula idlozi lakho. Waze wafa lo mfo, wandlula emhlabeni elokho esebenzisa amazwi ethi ngiyalazi lami idlozi, engafuni ukuboniseka. Ngiyalazi lami idlozi. Abantu bembonisa ngento encane bathi mfowethu hamba ekhaya ukuyokwenzela idlozi lakho umsebenzi ekhaya. Kukhona into emeli ithinteke. Wathena ngeke ngikwenze ngoba ngakakhulume lami idlozi. Waze wandlula emhlabeni esho njalo. Into engiyisho yile, asike sifundeni ukuboniseka. Sibonisekeni singabantu. Bese sikhuza impakamo kubantu, sikhuza impakamo ezangomeni, sikhuza impakamo kuba profeti, sikhuze impakamo kumagedla, sikhuze impakamo kubathandazi. Ayikho into eyinkinga njengempakamo, ngoba waba nempakamo uqala ulahlekelwa inhlonipho. Uma usulahlekelwe inhlonipho akekho umuntu ozokusiza masugaxelile. Akasikhuze impakamo. Kunento esihluphayo. Kunento esihluphayo ngani zekhehla. Ukuthi siphakamisa amadlozi ethu sizitshela ukuthi makhulu kunawabani. Into eyiphutha. Futhi elikhulu lelo. Sihlushwa ukuthi siphakamisa amadlozi ethu sizitshela ukuthi makhulu kunawabanye. Ngiyaphinda iphutha lelo. Idlozi mali likhulu kuwe. Ayikawethu awazi awethu angakanani. Awazi awethu angakanani. Sekube isikhashanyana ngitholile ngahlala ngabheka. Ave kubuhlungu ukubona nanomuntu osadinga ukulashwa enempakamo eyiphakamisa. Kubuhlungu ukubona umuntu osadinga ukulashwa enempakamo eyiphakamisa engafuni ukulalela. Into esibulalayo njengezangoma ezincane zanamhlanje sihlushwa impakamo. Baye bengithokozisa omakhosi mangabe bebingelela bethi uma bethokozisa bethi ngibonga impande kabani. Kuhamba kahle lapho. Bathi ngibonga impande kabani owavula mina isifuba, wavula mina ingqondo. Kodwa uthola umuntu akavulekanga ingqondo,
sivulekile noma nathi asivulekanga, but uthi akavulekanga ingqondo. Kodwa usayibonga ngibona impande kabani yangivula isifuba yangivula ingqondo. Ikuvula kanjani ingqondo ungamazi omunye umuntu njengomelaphi? Leyo mpande yakuvula kanjani ingqondo? Ngoba ukuvuleka ingqondo ukuqala kokumazi omunye umuntu okuyinhlonipho leyo. Ngiyamazi omunye umuntu, ingqondo yami ivulekile, noma ekhuluma ngiyakwazi ukulalela. Asisafuni ukulashwa ngenxa yempakamo siphakeme, ngoba mina ngithwase kumkhulu, ngiyabekisa ngoba ngithwase kumkhulu Ndabezitha ngoba udumile. Okushuthi akekho omunye umuntu ozoke ngibonise. Qala lapha inkinga sesiyonakala, impakamo leyo. Bafowethu, noma ungathwasa kodwa usakudinga ukuboniswa kwezinye zezinto, usakudinga ukuboniswa. Ngiyaye ngithi uma ngikhuluma bancane abelaphi esikhathini samanje abayofika ezingeni likamkhulu umuntu, bancane, bahlushwa impakamo abantu, baphakeme. Asikhuzeni impakamo bafowethu, asikhuzeni. Ukuphakama asikukhuzeni, sikuyeke bese sicela inkonzo yokwehla, sicela inkonzo yokuthobeka ukuze thina sizophakanyiswa. Ungayiphakamisi wena, thina sizophakanyiswa. Asifundeni ukulalela. Enye into nansi esihluphayo njenganabantu thina esigulayo, iyasihlupha lento njengabantu esigulayo. Siyathanda ukulandela ibhodwe eliconsayo, kodwa singazi ukuthi linani phakathi. Sishiya ibhodwe silibonayo ukuthi linani phakathi. Ngike ngayisho, ngisazoyisho bafowethu, siyathanda ukulandela ibhodwe eliconsayo, kodwa egcina kosuku kumele siqonde ukuthi akulapho udumo, akulaphi ini, kulapho umuntu. Asiyekeleni ukuyiphakamisa. Phakama inkinga izosifaka enkingeni, sigaxele, kungabi bikho futhi umuntu ohlangulayo kuleyo nkinga ngoba siphakeme. Akuhlukile nomuntu ofuna umsebenzi kodwa ongazwani nabantu. Akuhlukile nomuntu ofuna umsebenzi kodwa ongenalo ulimi oluhle kubantu. Abantu bazokutshela kanjani ukuthi nomsebenzi uma ngabe bekukhulumisa wena ubaphendula ukuthanda kwakho? Akuhlukile, impakamo le. Asiyiqapheleni bafowethu, impakamo izosilimaza, izosilimaza kakhulu. Njengoba ngisho ngiye ngahlala ngabuka, akisho ukuthi ngiperfect mina, ngikho perfect. Nami ngiyisoni nje, bayangazi abanye futhi ukuthi ngiyazonela kunezono, kodwa ngiye ngahlala ngabuka lapha endaweni nako TikTok, ngahlala ngabuka, ngathula ngathi do, ngathula ngathi do. Ngase ngibona izingane ezincane eziphuma ekuthwaseni zinempakamo ngidlula abantu abathwasa kudala singakazalwa nokuzala. Ezincane izingane zinempakamo ngidlula abantu abadala kulo msebenzi wedlozi. Idlozi once wayiphakamisa liyehla lona, wayiphakamisa wena liyehla idlozi. Into eyinkinga ulimi luncane lungaka, kodwa liyabulala, liyabulala ulimi. Luyinto encane ngaka kodwa liyabulala. Waqala wakhafula inhlamba ngolimi lwakho, idlozi liyaqala layihlukanisa nalokho. Wakhafula inhlamba ngolimi lwakho liyihlukanisa nalokho idlozi. Elakho siyavuma but awuhlukaniswa umuntu, liyihlukanisa lona. Waqala wafunga ngokubi ngolimi lwakho, ulimi lwakho waqala wathi umuntu akafe ngolimi lona, lo limi ophinde wena kusasa uthi umuntu akaphile. Yini ezokwenzeka phakathi kwalezi zinto zombili? Liyahlehla idlozi, liyahlala. Kodwa the more uzehlisa lesikhathi idlozi liphakama lifuna ukuphakamisa ebantwini kubonakala ukuthi wena awuthwaselanga emahhala. Ave kubuhlungu ukubona umuntu ethwasile waqeda, kodwa ngoba uphakamela idlozi lakhe bese yena ehla. Ephele nje. Sibathe kwakhala nyoni ehle nje. Asizehliseni bafowethu idlozi lisiphakamise ebantwini. Angithi namhlanje bayakhuluma bathi vela amadimoni lawa kuphethe
zehlisa wena uthole ukuthi du, idlozi lizokuphendulela. Kodwa wena mawunempakamo lizakwehla idlozi lithole lithi du. Idlozi lithanda umuntu opure bafowethu, ube pure mawune idlozi. Lithanda umuntu okwaziyo ukubhekana nesimo, umuntu omaziyo omunye umuntu. Ngeke uthi umelaphi kodwa ungamazi omunye umuntu. Angeke usitshele ukuthi umelaphi wena usaphuma uchapha abantu ngenhlamvu wabhekisele nale awusiyo umelaphi. Uma umelaphi usukufana nemethi le yasemnyango. Bonke abantu abasulele kuwe besulele kuwe. Usukufana naye sothini ngoba wonke umuntu uyasulela kuwe. Kodwa idlozi lizokuphakamisa. Mawuyiphakamisa wena liyahlehla. Liyahlehla mawuyiphakamisa wena. Ulimi lwakho malingabe nenhlamba, inhliziyo yakho mayingafungi ngokubi mawumelaphi. Yasilimaza bafowethu impakamo, sengibonile into esilimazayo kakhulu sizingane. Futhi thina especially thina nje esithwase kuley'nsuku zokugcina iyasilimaza ngoba siyayiphakamisa, sekuyiphakamiseni kwethu bese sijaha izinto. Ngifuna ukuphuma ekuthwaseni ngiyokwenza izinsimbi ngoba singiyabona sisho ukuthi ku-wrong, but yambulelwa idlozi. Into iyodwa, asehliseni impakamo. Iy'nkinga impakamo bafowethu, izokufaka enkingeni ngelinye ilanga. Izokufaka enkingeni. The more uphakeme ngalesikhathi unomsindo, idlozi alixhumani nawe. Idlozi lifuna inhliziyo enokuthula, ethobekile, engenamsindo, lizokwazi ukuthi bese likhuluma indaba ezwakala. Ngoba lesikhathi lithola umsindo idlozi liyakhuluma nomsindo, angeke uzwe lutho. Inxa uthi wena uphakeme, buya phansi, buya la. Zonke izinto ezitholakala la, ayikho into etholakala lephezulu mawuphakeme. Ayikho into etholakala phezulu, yonke into itholakala la. Itholakala la. Awuboni ngani nendiza? Iyandiza iphakame phezulu indlula amafibe ngale kodwa iphumulaphi? Iphumula la. Iphumula la. Ayikasi indiza yami emafini yaphumula, iphutha lelo. Buya phansi, buya la. Lapho uzothola khona abafuyi. Bala abekho phezulu. The more uphakama abantu bayakusaba, baphumile kwa awusenamuntu. Awusenamuntu. Asehleni bafowethu. Ungakusaba ukwehla, makabade uphakeme ungakusaba ukwehla. Akusaba kwehla. Kulula ukunceda umuntu owehlile nomuntu kufana nami njengoba ngumelaphi. Uma kuqhamuka umuntu engibhalela ebhala ngempakamo kodwa ngiyamziba vele ngoba uphakeme. Kodwa uma izobhala ngokwehla uyathola ukuthi lo muntu enakeke bese yaphila. Usizo lula alukho le phezulu ekuphakameni. Le pakama usizo lula phansi. Luphansi bafowethu. Ngiyacela asike sithini masikhuleka masiphasha sithi sicela inkonzo yokuzehlisa. Sicela inkonzo yokubuya phansi. Sicela inkonzo yokuzehlisa. Yokuthobeka bese siyathobeka sizokwazi ukuthi bese siyaphakanyiswa ngokomoya. Nginokuhlala ngibuka amavidiyo kaMkhulu modwa ayingaphakeme lo yaMkhulu wayezehlisile ela emazi omunye umuntu ela ingakho idlozi lamphakamisa ade kwazi ukubona izinto ezingabonakali. Abantu bethu uyagula kanti akaguli. Asizehliseni bafowethu, sibuyeni phansi. Ngizogqugquzela lokho ngani zekhehla, akukho okuningi engizokusho. Sicela nje ukwehla. Sicela ukwehla. Noma mfowethu bangafika bekuthuke. Yehla wena. Ngayithi wena uhamba nabantu bakamoya bazokuphendulela. Uma ufuna ukuyiphendula yimpi yenyama le, iye kanje yehla buya phansi. Uphile nabantu. Baningi abantu abazokunceda phansi. Kodwa phezulu akekho umuntu ozokunceda. Ngoba phezulu akekho umuntu obuka omunye phezulu. Umuntu ophezulu uyinake yena ukuthi ukubi.
abantu abazonceda abaphansi. Siyacela bafowethu, nanoma thiwe wena uyibona ukuthi umdala kanjani, ufica ume lapho na-15, musa ukuphakama wena, musa ukuthi wena ngoba umdala una-40, ngoba wazi uzelashwa ubani, buya phansi uthole ukuphila. Nokuphila kutholakala phansi, akukho phezulu ukuphila. Once waya phezulu wathi ya vele mina ngoba ngimdala loya mfana mncane ngeke usalapheka, so vele uqedile. Idlozi lihlola inhliziyo kumuntu ngaphambi kokuba eqala ukulashwa. Idlozi alibuki ukuthi uhamba nge-Mercedes, alibuki idlozi ukuthi une-private jet wena, alibuki ukuthi unamakhampani awu-7, libuka la ukuthi uqala unjani. Alibuki ukuthi wena uhlala ku-mansion, alibuki wena ukuthi uvuka udla ama-cornflakes mhlampe noma udla inini ekuseni udla idobo, cha, ila njoba siphila bafowethu sisebenzela okomoya not okwenyama. Okwenyama kwala izweni kuyasala. Okwenyama kuyidokodo nje lomhambi, kufana nokuthi ufika wamisa ithende uyavuka kusasa seni uyaliqoqa uyahamba. Okwala okomoya kodwa kwanaphakade, okwaphakade okwaphakade akupheli, okwenyama kuyaphela. Wena uma uzocabangela okwenyama ukhohlwa okomoya uzothola inkinga kusasa, uzothola inkinga kusasa. Bafowethu, ngathi inkosi nganigcina niphile ngani zekhehla, nikhumbule nje kuphela ukuthi nigweme impakamo, nicela inkonzo yokwehla nizokwazi ukuthi niphile. Inkonzo yakho ayihambe nokubekezela phakathi. Yikho into emnandi njengokubekezela. Ukubekezela kuzala ikusasa elihle, kuzala ikusasa elihle ukubekezela. Uma ungabekezeli awunakusasa elihle. Niphile ngani zekhehla, sibuyeni phansi sikhuleke. Konke sifisayo nesicelayo ungathi ngingaphunyeleliswa lo nyaka, kukabili lo nyaka, kukabili. Siqapheleni, either siyaphumelela noma uyawubhuku nomphelo. Asiqapheleni ke lezi zinto zombili. Lento uyikhetha kusesekuqaleni ukuthi wena ufuna ukuyapha, ufuna ukuvuka noma ufuna ukuwa, kukuwe, i-choice yakho. Uma usathi wena hayi awuthi ake ngiyeke izinto zedlozi ngiye ngifocus kancane, mhlambe ngithi nje uzogcina usufocus unyaka wonke usuphelile kwezedlozi. Abantu sebehlupheke kakhulu behlushwa idlozi. Yabona uma kusuka unyaka kusuke kuyisikhathi sakho sokuyibuka ukuthi uyaphi nedlozi lakho, kusuke sekuyisikhathi sokuyibuka. Wageja manje, gejile so sikubona ngonyaka ozayo futhi. So siyabonga ngani zekhehla, niphile nonke. Inkosi inigcine nje emseni, nothando lube ngaphakathi kwenu bafuthe emakhayeni, kube khona uthando nokuphila futhi, nikhanyiseleke. Ngiyabonga mfowethu.